ngikhuleke kondaba ezitha ibingelele abefundisi abavangeli abashumayeli abakhokheli ibandla lonke lihle lonyazi egameni lonyazi amen. Bangcwele abashe basezulwini ngiyakhuleka nyazi lwezulu ngiyacela Nkosi uNkulunkulu wami ume nami ngiyacela ungangilahli kule ndawo enkulu kangaka engime kuyo. Ngicela Nkosi ngoba ngiyisidondwane nje ungipha amandla Nkosi ukugijima ngisheshe ngifike Nkosi yamakhosi eNtanjeni njengoba Bukhoza ogijimile washeshe wafika eNtanjeni. Ngiyacela nami Nkosi ungiphe lelo jubane nami ngisheshe ngifike eNtanjeni. Ayibonge Nkosi. Ngicela nabakithi bomvukodwa nyeko zizokuhlophethwa bangelekelele nabakamnguni kamalume bangelekelele ungoniwa yimi umsebenzi omuhle kangaka wasezulwini. Ngicela ke ngengoma ka-15 amavesi amabili nje iphuthuma isikhathi sasezulwini. Nkosi yethu simakade awena ulithemba lethu Nkosi yethu simakade awena ulithemba lethu ulithemba emphefumulo yethu awusamukele sokhanyiso obe ulithemba emphefumulo yethu awusamukele sokhanyiso akhanyisela abathabukileyo abanhliziyo zinosizi ukhanyisela abathabukileyo abanhliziyo zinosizi ababazama umoya ekwethukeni ubuhlungu ababazama Aphinde ngikhethe uNyasi. Bangcwele abahle basezulwini ake ngiqale ngibonge nje kuNkulunkulu wakithi. Ngithi
ngiyabonga Nkosi ngoba usigcinile kwaze kwaba la. Usigcine unyaka wonke Nkosi ngomusa wakho nangothando lakho. Siyakhumbula Nkosi ukuthi mhlambe lelibandla ngabe labhubhela emzini waseMbeke eMakadini ngoJanuwari kuba ungena uNkulunkulu. Kodwa ngoba uNkulunkulu izulu elaliqeda amaNazaretha laphaya walibamba Nkosi ngoba uNkulunkulu. Namhlanje sithi siyabonga Nkosi, siyabonga nyazi lwezulu ngoba ukwasithatha wasifaka ezulwini. Sasiphumela thina nje ngokuthanda kwethu, kodwa wakwasithatha Nkosi wasifaka ezulwini. Wathi namhlanje ngiyabonga, wathi bonke abenzele umsebenzi wamuhle kangaka, namhlanje ngiyazesula izono zabo, sasingene ezulwini. Shembe uNkulunkulu, siyabonga nyazi lwezulu noma singeyilutho Nkosi. Wavulile amasango wakho, wathi asungenise umdedele khona sinje, wavuma Nkosi yamakhosi nezulu lakho, wathi asingene kulo. Siyabonga Nkosi uthando lakho lona osithanda ngalo. Kodwa ake sithandeni unyazi bafowethu, ake sithandeni unyazi, sithande bese siyahlonipha, bese siyahlonipha futhi unyazi. Inhlonipho ibonakala ibaleka ngamandla, ibaleka ngamandla kakhulu inhlonipho. Kodwa sibonga uNkulunkulu ukuthi ugcinile lolu hambo, owathi babamkhulu lolu hambo aluze lingaphulwa. Uligcinile uNkulunkulu lolu hambo, ubabamkhulu yalibabaza lolu hambo, uthi lolu hambo likhulu kakhulu, uthi nginyukile, uthi nginyuke kukho kanhliziyo, uthi ngibuye senguyise wabantu bonke. Kanti thina sizonyuka nini sibuye sesishintshile? Angithi manje mhlambe silana njena zisho njalo insizwa mazihamba lolu hambo ezihamba emuva, zithi zifika ikhehla lapha esivivaneni esidala, ikhehla lalibamba amatshe liwalahla, amanye liwabambe liwabeke, amanye liwalahla, zasezajokoda ngey'mbogo. Zathi wenzani la? Uyawazi amatshe abekeleni? Wathi ukuthi angiboni nina, hamba nobabamkhulu la. Wathi ubabamkhulu othi angiwalahle lawo, ubabamkhulu othi angiwabeke lawo, abekwe abantu abangafanele. Kanti sonyuka nini sibuye laphaya sesifanele? Nazarete uyingcwele, awumusumuka kimi, awulukho iwenzilokubi, awuyebusweni ebusweni bakho. Akasifuni iBhayibheli sisheshe bafowethu, ibalekele isikhathi sasezulwini. Ake sifunde lapha kuSamueli wokuqala, Samueli wokuqala isahluko 12 verse 24. Asiphuthume. Lolu hambe esonihamba bafowethu, bodadewethu, bomababi, uhambo olunzima lolu olufuna ukuqala ekhaya. Ngoba ungenzeka uthi uyalihamba lolu hambo, ulungele ukulihamba, kanti uNkulunkulu ulishiye ekhaya lolu hambo, uJanuwari usele ekhaya. Awuzange uvume. Kuyavunywa uma uzohamba lolu hambo. Ufana noma uzohlaba inkomo ekhaya, khona imbuzi ehlatshwa ngoLwesine ekuthiwa imbuzi lena yokuthetha amacala. Khona imbuzi ehlatshwa ngoLwesine, abanye bayihlaba nje bengazi ukuthi benzani, bacabanga ukuthi imbuzi endlaleni, imbuzi yokuthetha amacala, ukuthi noma ubani okade engalungile lekhaya, enakele nombani okade engaphathekile kahle emoyeni, noma engaphathekile enhlizweni yakhe, kodwa namhlanje aphumele obala athi namhlanje engaphathekile kahle, usibani wangezani, ithethwa ihlatshwa leyo mbuzi, sethethwa amacala waqedwa bese iyahlatshwa. Ngoba ningazange niyenze, ningazange niwavuma amacala,
kuyokuthi kade kwenziwa umkhulu umsebenzi uvele kwehle ingozi phakathi kwekhaya nihlaba inkomo phezu kwamabibi lolu hambe silihamba ufuna umuntu aphathi ibhuku lakho eliphelele lolu hambe silihamba ufuna umuntu ongenasikweleti ongazange abe nesikweleti adakhele umnikazi wesikweleti ahambe enzela emdakhelile funa nivumela nti cela ukuhamba ngiye entabeni isikweleti sakho ngizosoka sengibuya funda kodwa yesabani uJehova njengoba silana njena ngibona ngathi kuphelile ukwesaba uNkulunkulu sengathi noma sibuka leli banda sengathi leli banda ugcina sengathi ibanda nje lethu wenza noma yini oyithandayo sekuphelile ukwesaba uJehova akesaba uJehova kodwa yesabani uJehova nimkhonze ngeqiniso uma nje sila sikhonza unyazi asilikhonze ngeqiniso ngenhliziyo yonke ngoba bhekani okukhulu anenze kona namhla Nkosi iyabonga ngivumile izeruwe yazindala aphambi kwakho ule yawo umuntu olana ozimisele ngokuhamba kodwa engazi ukuthi wenzani ngoba sohlushwa uwe ukhuzwa ukhona abantu abahluphayo makanjalo labo abafike bathola amakhabozi nje noma imkhoshwana nje umuntu useyakhumula uyema nje kuqe bese kuyabuzwa yini lento yenzayo athi hey ngiyekele phansi mina angizile nakunina ngiseshembe la ushembe nothenza liyonto ushembe usho njalo uthenza liyonto uma nje uthi phume indoda yimi tiphume umama athi yini engayazi athi yini engayazi wona isonto njalo kodwa yesabani ushembe yesabani uJehova nimkhonze ngeqiniso isindoda endala eyayilusa inkomo umhlambi wenkomo ombalabala ithi le ndoda endala le inkomo ithi bengithi zehlukene ngembala bengithi le nkomo azifani ithi kodwa nginqamile uma sezele sekufika ithuba lokuba ngiyisenge when uyathanda usilandela awulapho siyakhona awukala njengesibindi awulapho awusiyakhona ithi le ndoda endala ithi kodwa ngabona sezizele ukuthi awubane lenkomo zihlukene ngembala kodwa ziyefana ithi ngathi ngisengale yakhipha ubuselimhlophe ithi ngathi ngisengale yakhipha ubuselimhlophe ngathi ngisengale yakhipha kodwa le inkomo zimbalabala ubethi zehlukene ngathi ziyefana namhlanje singena lana njena sihlukene sibizwa ngey'bongo ezahlukene sibizwa nangamagama angefani kodwa asibelihluphi uyazi kule ndlela asibenimunye kule ndlela esoyihamba asikiphe ubuselimhlophe sonke la sikiphe ubuselimhlophe athi uyakusenga ngala phuma olumhlophe athi uyakusenga ngala phuma olumhlophe athi uyakusenga ngala phuma olumhlophe kodwa yesabani uJehova nimkhonze
ngichaze ngeqiniso. Ngelinye ilanga laphaya eThekwini insizwa mazigida khona zipractice khona kaBhoda zifica incwadi. Le ncwadi kude bayobangangemitha kodwa ubanzi bayo bangangesiliphu lesi sase esitolo esiphuma ukuthenga esitolo. Isiyavulwa ke le ncwadi yabhekwa. Ithi le ncwadi leli bandla leli ukuboshembe abahlala phambi kwethu ababona uNkulunkulu ngabe leli bandla selaphela ngendlela lezitha ngayo. Ithi ncwadi kunabantu abakhonza uNkulunkulu wabo bamkhonza ngendlela yabo. Ithi manje nasifuna indlela yokuqeda lento abayiyona. Ithi sizohamba ngaphansi ejuleni ukukhonza besikhompyutha yethu engaphansi ejuleni kolwandle. Ithi sizosebenzisa yona ikhompyutha yethu ephansi ejuleni kwamanzi olwandle. Ithi siyophuma njengamagagasi omoya siyongena emzini yabo. Ithi le ncwadi yokuqala siyofunda sibafundise na siyobafundisa siyokala sibenze bangene ukuthandaza. Ithi siyobenza bangene ukuthandaza. Bangapha abantu abangenayo lokuthandaza. Ningalithandi izwe nezinto zonke esezweni uma umhlaba kuyadlula kodwa kwasezulwini kuhlezi phakade. Uma sihlele emakhaya abantu baqupha izinto kothi zibaziphi izinto ukuthi singababheji kodwa bawukuphela umthandazo isikhathi. Sokale sibayekise sibenze bangena ukuthandaza. Okwesibili siyobenza laba bantu bazondane, siyobenza labantu bahlebane. uNkulunkulu abayithandi akamthandi umuntu ohlebayo. uNkulunkulu akamthandi umuntu onomona. Siyobenza babe nomona, siyobenza babuka imali le kaShembe. Ilapha lapho bonakala ukuthi awukanti siyobenza babuka imali le bangabuki ukuthi umnikele. Siyobenza bathi sibenze bathi imali le. Ithi ncwadi siyongena ngabanye siyobashumayeza. Uma sibashumayeza labantu siyobathatha sibafakela. Uma sibafakela abayosebenzela yena bayosebenzela thina. Le bandla linezitha kodwa kuhleli uNkulunkulu phambi kwayo. Engikuthanda kakhulu izwe seliyazi ukuthi uNkulunkulu khona usehleli. Angithi amathima abuyala. Ngokusabe ngenokubiza izinto ngoba mhlawumbe uyabiza mhlawumbe uyashayisa ezulwini. Kodwa amathima abuyala. Ekade sefile indlala ezonyazini. Esefile amathima indlala abuye ezonyazini afika zehlisa onyazini acela ukuphumelela acela iwini. Yebo. Aseyawona kanti manje na kuthulelwe nendaba yaba. Yebo. Awubatazwa. Awubatazwa. Awubukhulu. Ukhulu wangala. Awubatazwa. Awubatazwa. Awubukhulu. Ukhulu wangala. Ithi siyongena ke siyobashumayeza. Sibashumayeze bagqoke iNazaretha efana neyabo. Ithi bangene phakathi basonde nabo kodwa bengasebenzeli loNkulunkulu wabo besebenzela thina. Ngokuhambe ngesibukweni. Njengokulisana nezinto zonyazi nje. Usibeke ukuthi
abakuzuzanga nabantu awushumayezwanga nibona bafakala bakubisa ingubo emhlophe wahlala namaNazaretha kanti awusebenzela unyazi. Bathi siyongena emathempeleni, siyonenza iy'ngane ezithethwe amakhosikazi, iyokhala kakhulu ingane asuke umkhosikazi aphume nayo ebona ukuthi iyaphazamisa, meke ophuma nayo phumela ngaphandle sobe sesimzuzile nengane yakhe. Bathi siyohamba siphethe uswidi sishumayela, siphethe uswidi esiyohlangana nazo iy'ngane siziphe uswidi ziwuthathe ziwudle kuyobe sekuyizethu. Yini indaba ibandla lisupheke kangaka, abantu bengamakholwa lasupheke kangaka ibandla singamakholwa, kwenzenjani? Uthi siyekwenza omama babo bathatha umuthi badlisa amadoda. Uthi meke badlisa amadoda ulowo mama naleyo ndoda kuyobe sekwabethu meke bathatha umuthi. Yasho njalo incwadi. Iyindele incwadi kodwa ngingabula nje ngoba isikhathi asikho. Kodwa yayinde kuningi. Kodwa umuntu ozohamba ephuzwa endleleni ungazi ukhishwe yini ekhaya uma engazi ukuthi uyaphi. Njengoba sihamba njena kuzohamba uhambo lasezulwini, uNkulunkulu ngivela ngazotsho njalo atsho ngalo sikuyaphunywa. Ngoba luyihlole ukuthi uJanuwari ushiyana ekhaya. Ngoba tabulana nje uJanuwari ushiye ekhaya awuzange uvume. Kuyavunywa. Ngizivuma izibeka kuwe bemthetheleli bezona ngizivuma izibeka kuwe bemthetheleli bezona. Kodwa ngifuna ukusho ukuthi leli bandla likaShembe welonyazi leli bandla akekho umuntu ovumelekile ukukholwa ngokuthanda kwakhe kuleli bandla. Lana silandela imithetho yonyazi. Akekho umuntu ovumelekile ukukholwa ngokuthanda kwakhe noma ungakholwa nje ngokuthanda kwakhe, kodwa silandela unyazi, silandela uNkulunkulu. Leli bandla ehamba phambili lilawulwa womuphi uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu uthe phuma la eqhamuke ematabetulu nali bandla emadadeni. Eliholwa ubani lelo bandla? Akulona ilevi ekwathi sobashumayeza sifake ingubo ezimhlophe bamkele nazo. Eliphi lela bandla? Ngoba kumenyezwa umfundisi athi lithizwi sekuyahanjwa, lithizwi kuyaphunyulwa, lithizwi akuthwalwe akulukwe inkatha. Ubani olukisa inkatha laphaya kuleli bandla elihamba phambi kwaShembe? Thixo wami lwala lami wena ungi noshokile uthenga ichake nangu tu iyalila imesha yonke zita asani funda zaba
zathi njengoba silana njena ziyaphuma iyalo kumzwini uNkulunkulu ekhuluma. uNkulunkulu ethi nomhlangano sowuphathe kahle. Ethi asihloniphe. Ethi asibahloniphe nabefundisi, asibahloniphe abashumayeli, asibahloniphe abavangeli, kusho uNkulunkulu. nxa nibona umphongolo wesivumelwano kaJehova Njengoba sihamba nje kuzoqhamuka uNkulunkulu nezitsha zakhe. Ehamba kodwa nxa sibabona abawuthwele zikhamuka izitsha noNkulunkulu, uNkulunkulu azasize sihloniphe. Fundi, uThixo wenu zikhamuka zihamba noThixo wethu, nabaphristi nabafundisi, nabalevi nabavangeli bewuthwele lo mphongolo. khona niyakusuka Siyasuka endaweni yenu endaweni uyakuduka, uma sonde uyakuduka, lisuke lula nje asambi phambili siyawulandela. Angiyezwala. Asambi phambili siyalandela ngemuva, silandelela kade khamba khona uNkulunkulu wethu nezitsha zakhe. Sibekwe yini phambili? Sathi sibaphambili kangaka. Le nkolo lethi yona isithunzi sayo inhlonipho. Uma ke walahlekelwa inhlonipho kulibandla, iphelile indaba yakho. Lo shembo ohlelana uNkulunkulu. Amen. Wake wathi ngelinye ilanga awushembe uNkulunkulu ngaphezulu. Sake sathi ngisahamba phambili uma uNkulunkulu ezweni lakithi noma imuphi umuzi. Sake sathi sidilikela lapha ya elentweni emzimkhulu eNazaretha. Sidilikela khona noNkulunkulu wethu. Wakhamuka inkomo embili ezimhlophe ngishunyao. Zaphilika zashona phansi zenzala zafike zathi qibishe emgaqweni enyaphuma ngala kwemoto kababa, enyaphuma ngala kwemoto kababa, zahamba zafona nobaba kanje. Zihamba zidlala le nkomo zithi, zihamba zidlala le nkomo zimhlophe ngishunyao. Ekseni ngeza isigijimi sesithi phuthuma baba uyaphela. Lase ngiyaphuthuma, lafika lomini unyazi, lathi uboneni izolo. Nina bathanda ukuphila, awemhlambeni aJesu. Luthukazi uboneni izolo, sengiyasho ngithi baba sisemasiphezulu lapha, sishona phansi, ngabona inkomo embili ziqhamuka, zafike zathatha imoto kababa, enyangala, wathi siphelelephi? Ngathi baba ngizibona engasaziboni, wathi ngezona inkomo bekuyingilosi. Umdluli umvangeli lokweduze kwami wafika seyidlulile leyo isho. uNkulunkulu esekhuluma indaba, wathi wona umvangeli wathi umvangeli akanapinga. Wasesipho omunye umphako wasezulwini, ayibonge inkosi. Amen. Esekhona nomvangeli wasesipho omunye umphako. Lana sihamba noNkulunkulu bafowethu. Uthi akuzona, uthi bekungezona inkomo, bekuyingilosi. Shembe siyabonga. Sosikhombisa okuningi ukuthi awuyena wakulelizwe uvela kude. Asazi nala uvela khona Nkosi ukuthi uphumaphi. Kodwa sicela ukukuthanda Nkosi, sicela ukukhonza ngeqiniso. Sicela sikulandele Nkosi yamakhosi, sikulandele ngeqiniso. Singahambi sikhuluma okunye uma siphuma la ngaphandle sesenye into futhi. Nina lonke imithetho ithi sizwa
kaMshongo ithi ngithuke kuwena Mshumayeli ngiyumshumayeli lapha emthonjeni ithi ngithuke kuwena ithi ngithuke uNkulunkulu kuwena uthi ngizokutshela ukuthi uyababona abantu baningi la kodwa amagama akabawone sivaneni uthi umtshela Mshumayeli abantu ukuthi amatshela ahleka lapha umuntu unyaka nonyaka kabeka itshela lapha sivaneni uthi ngoba lelihleli igama lakhe ayodlula ngalo kule ndawo ngomhla kuphela uthi uyofika igama lakhe bese kufuna itshela lakhe bakhona abantu amen noma singaba nje kobeka kodwa indaba ngeke ihlukushe bizohlukumathi noma sesupha lendlela lesikhuzwe singezwa sime babuka ihlazo abantu abangakholwa ukuthi abakholwa njani lawa njena umuntu avela nje athi buko sisihamba lapha basegameni nali bridge naba bantu la bamile bayageza nje apheze mina ngokufuna ukubukwa asabe nomsuku ifake emakethe nomuntu kodwa lo Shembe simlandelayo akaphoseki ayithike bayamazi uNkulunkulu izwe liyamazi uNkulunkulu usepheni noma bayaluza nje kodwa uNkulunkulu usepheni ngiyabonga baba osezulu nomhlaba uthesa aslafu nesikijima Nkosi sebenza sezulwini eminingi ibongela Nkosi izwe lakithi Nkosi yezulu nomhlaba engicelayo uNkulunkulu wakithi ukuthi usikhumbule kulwamuzi wasegospel wapheke Nkosi yamakhosi uphele ngicela Nkosi ukhumbule nomndeni wami lelo lomhlaba uzukhumbule Nkosi yamakhosi nonkosazi wami osanda kuhamba umfake ezulwini lakho Nkosi yamakhosi elihle ukhumbule nabashumayeli bakho Nkosi abakulwamo kule ndawo yaseNtwalume gospel ubakhumbule Nkosi yamakhosi imisebenzi bayenzayo yonke iphumelele ngiyacela Nkosi ukhumbule nomshumayeli Nkosi yamakhosi bathe ngibizile ethi yongikhuphisa imosi Nkosi yamakhosi umshumayeli uNgcongo umuphinzi ezinde Nkosi yamakhosi zokuphila nebandla Nkosi yamakhosi akugaphambi kwalo ngiyabonga Nkosi yamakhosi kuba ngime lapho Nkosi kusengizwile